Bingelela abazali uProf Sibiya lo okhulumayo we-WTS. Cha, ngifisa nje ukuthinta lokho ukuthinta kakhulu abantu abafisa ukulungisa ifundo. Mhlawumbe umuntu esaqala nje indicate ukuthi kulesikhathi samanje ayikho into ongayenza ngaphandle ka-matric. U-matric uyadinga ukuthi ube khona futhi ube muhle, kube u-matric okwazi ukwenzisa ukuthi uqualify kunoma ngabe yiphi course ufuna ukuyenza. Ngisho ngimdala ngingaka nje sekuneziqe nazo kodwa mangi-applya u-matric baqala ngawo bawufuna, kusho ukuthi u-matric yadinga ukuthi ube muhle. Into esesisho ukuthi umuntu akangagcina senza i-degree uthola akaze ayicabange ngoba izomenza futhi ayenze angawuthola umsebenzi aphinde ahlale ekhaya kanti bengayilungisa ifundo. Ngiyaphika ukuthi khona into ukuthi umuntu uya-upgrade ama-result awashintshe la kwa-WTS ama-result ayashintsha. Sinabantu abaningi asebephumelele esibasizile ngoku-upgrade. So ke ngaphandle ukuthi umuntu ahambe ecinge bonke oqhibukhoya abakhona bama-upgrading, abanye abangekho registered, abanye abangakwazi ukuba ne-information eqondile. Ngezase ukuthi abantu bathatha zonke izinto nje. Umuntu before uthathe noma ngabe yini oyithathayo uqala wenze research. Nathi sithi abantu benga-research ukuthi yini i-WTS. Umuntu uzokwazi ukubona ngisho ebona imali yakhona abona ukuthi yini lekhulunywa ngayo. Akusiko wonke labo oqhibukhoya abakhona okulandwa bonke abantu ukuthi bazofundisa izingane. Kwabona labo bantu basadinga ukufundiswa. Thina siphethe inkuzimala ngazothisha lapha bahlahla umhlahlo ngempela kuphuma into iphuma nje obenjalo ephepheni. So sithi kafushane isilwa nento ethi umuntu uya-upgrade ama-result angashintshi, ayikho into enjalo. Futhi uyakwazi ukulungisa izifundo, silwa nokuthi futhi umuntu engahamba ukwenza ikhozi angayithanda ephoqa ama-result nanokuthi ufuna umuntu kuthiwa kusevasithi engakabikho evasithi kanti phela lungisa nje besuba right. And uma usuhluleke kulungisa uyakwazi ngisho ubuyele kwa-grade 11 uyoqala nje kahle ngoba u-matric ubalulekile. So ke sinama-centers awu-4. The main one ila e-Richards Bay enceleni ngoba kuyahlalwa, kuyadliwa, kuyafundwa, ufundwa throughout, kuyafundwa e-Richards Bay ngoba sisuke si-Elias based khona. Kuphinde kube ne-center lapha eDurban khona akuhlalwa kodwa kuyafundwa kuphela. Khona se-Pine Town nakhona kuyafundwa kuphela kuhlalwa kodwa sazobuya sibone mhlawumbe Pine Town sovese ihlanze neDurban but sazobuka okwamanje khona iPine Town. Bese kuthi eyokugcina isenta entshatsha elapha eNewcastle emadadeni section 2 nakhona ayikho indawo okuhlala kuyafundwa kuphela. So umuntu ngeke ke kule ndawo ezu4 ufuneka uchoose ngoba uthi usuke ekudeni vele kusho ukuthi ize Richards Bay ngoba Richards Bay kuyahlalwa. Noma makuba ukuthi sinaba abantu ubuza umuntu ukuthi yakwazi nokushintsha esisodwa isifundo. Yes yakwazi ukushintsha mawuzobhala kuphela ngoDisemba, ilokho kubalekile. Mawuzoshintsha isifundo kufuneka kube ukuthi ngesikole sikutholela sona ozobhalela kusona ukuze wenze kukhasi kodwa futhi mawubhala ngoDisemba hayi ngoMay June.